Igama lami uGonafo Adlam ngisuke ngifundisa itende, ngidlala itende ngiphinde ngiwadayisa ama-keyboard engisuke ngifundisa ngawo itende. La ngine Roland E68 nali lihle kakhulu bakwethu. Isa-fresh nje kakhulu, liyadayiswa. Sidayisa u-11,800. 11,800. Leli E68 leli ngikunika nebag yakhona uma ngabe uthenga. Bag yakhona ngizokunika nebag yakhona uma ngabe uthenga leli E68. Ngise-Pinetown ngaphansi kwe-Durban for i-collection. Uma ngabe lapho ufuna ukuyithenga le-keyboard le, ngise-Pinetown ngaphansi kwe-Durban for i-collection. Uma ngabe ungekho la e-Pinetown wena noma ungekho la KwaZulu-Natal ungeke ukwazi ukuyi-pick up i-keyboard wena, ngiyakwazi ukwenzela uhlelo lwaka-Postnet ngikuposele i-keyboard mahhala. Ngiyipose ngo-Postnet ifinyelele ngakwena mahhala. So iyona-ke Roland E68 ibhegi nayi. Iyona-ke le bhegi ozoyithola. Khamba njani? Iyona-ke le bhegi. So keyboard pre-owned, iyona le bag. So iyona le nansi bag yakhona, iyona keyboard le. Yeah, so inamba yami ngiyona la escreenini. Ungangi-WhatsAppa, ungangifoneli ngaphambi kokuba ungi-WhatsApp. Cela ukuthi uqale ungi-WhatsApp then sikhulume yonke into kahle ku-WhatsApp mase uyangifonela-ke uma ngabe ufuna ukungifonela. Ngoba mhlawumbe uzongifonela ungangi-WhatsAppile mhlawumbe i-call yakho ingabambe ngoba ngiyasebenza. So yeah.